Lena inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi isahluko sesishiyagalombili season 1. Kusemini uNobuhle uhleli phansi kwesambulelo esikhulukazi esinezinyawo zokuzimela sona ngale kokubanjwa isandla somuntu, kodwa esikwazi ukuvikela umzimba womuntu uphelele ilanga lizwe ngendaba. Esandleni uphethe umakhalekhukhwini wohlobo oluphambili, udamane elichofa aphinde aqhabule kancane lesi siphuzo sakhe esididiyelwe ngezinhlobonhlobo zezitshalo ezinempilo kule ngilazi emconjwana ngezansi. Libalele lokho kukhipha umkhovetsheni, kodwa-ke kuNobuhle alizweli nakancane nje ilanga njengoba kukhona nesiphephetha moya lapha eduze kwakhe esenza kuheleze lo moya omnanjana ongakwenza ugcine uzumeka impela nje uma kungekho matasa ngakho. Hawu sisiza sishiswa ilanga nje thina uhleli nje wena la uyilalele kamnandi. Kubuza uzinhle naye ehlala duze naso lesisambulelo esikhulukazi njengoba zabe zandile nje ngokwesibalo la ekhaya. Hayibo, enganona sisomdala ukhethe nje ukuyivalela lapha endlini ushiselwe khona ke. Mina ngihlulekile bayithi bengilunge nje lokhu ngimelelana nendaba lokhu kushisa lokhu. Anyway, kaba incwadi oyiphethe. Mana sisi. Sekukhona ukubhayela ama love letter manje. Kade ukhuluma ngami la izolo bengiphethe ifoto. Namhlanje uphethe incwadi, uphethe love letter. Kubuza uzinhle ngoncumo. Hey wedade, nami ngihlulekile ukubekezela. Ngase ngithi ngizokujoyina. Kodwa-ke cha. Akho umuntu ongibhala ama love letter, awekho nje. Futhi-ke njengoba ngizelana nje, ngiphethe umlayezo wakho. Incwadi engizoyinikeza wena le ngiyacela izokujabulisa nje. Vele kade ulindele lo mlayezo lo. Kuphendula uzinhle emukeza uNobuhle imvilophi. Hayibo, eyami. Hayibo. Ivela kubantu Nkosi yami thandi phela ngifunde. Hawu. Kubuza uNobuhle emukela incwadi maqeda ifunde ngaphandle. Hayibo, sisomdala. Ngokusheshsha ngaka usukwazi le njalo ukuxhumana nomfowabo Khumalo njalo udadewabo kaSakhile. Hawu, cha kodwa dadewethu. Kuqoba uNobuhle ngoncumo. Ngithi nje ucacile vele ukuthi umfowabo kaKhumalo lo uzwe emzweni wakhe ukuthi ufisa ukuxhumana naye kanti naye vele ulangazelele lokho. Nakho-ke phela sethumela udadewabo uNolwazi ukuba angimukeze le ncwadi ukuze ifinyelele kuwena. Ube segcizelela-ke uNolwazi udadewabo phela ukuthi umfowabo kaKhumalo ube nesicelo sokuthi ucela wenze isiqiniseko sokuthi uyamthinta ocengweni njengoba nenombolo yakhe nje eyibhalile lapha kulowo ncwadi leyo. Kugcizelela uzinhle. Hawu. Ngiyabonga bakithi seswami. Uzoyifunda kahle ntambama nje. Selithambe mina elanga lapha ekhondweni lami lokulala. Kwazi manje. Hlezi ngamthinta kwana namhlanje umfowabo kaKhumalo. Kube uNobuhle ngoncumo olwenza kubonakala nje ukuthi impela kumthokozise ekujuleni kwenhliziyo yakho ukubona leli bhungu lakoKhumalo lizihlupha kangaka ukuba lixhumane nalo. Hayi cha, usemathandweni Buhle. Awubuzwa nje, ubhale ebusweni uyayibonakalela. Wenza isiqiniseko sokuthi lolu uthando nalo ngalomlisa aliveli kobhuti abadala ngoba bokudla bekufele ngempela. Kube kuzinhle. Hayi. Indaba yalabo nje. Ngangena wenkulu phela inkinga le ngiyazi, ngiphinde ngifake nalomlisa wabantu Nkosi yami enkingeni. Mase kutholakala ukuthi siyaxhumana, inkinga phela enkulu nje le. Kuphendula uNobuhle. Baxoxa kanjalo-ke kwaze kwaba liyathambama ilanga, kwaba ukuhlukana kwabo iloyo naloyo ephikelele egumbini lakhe lokulala ukuyolungiselela indlakusihlwa nomndeni wonke. uNobuhle afika ahlale phezu kombhede avula incwadi maqeda aqala ifunde. Okuthe uma eyiqeda wathula wazibuka esibukweni eside isikhathi lesekhuluma yena. Kodwa ukhuluma iqiniso ikhona ehlukile ngalomlisa. Yazi ngimbone ngakakhulu nje ukuthi khona lento ngaye nami ngiyakwazi ukuyichaza. Kodwa phela ngangashesha welogibeni ihlezi ngibona ungesikho. Futhi-ke angingamthinta ocengweni namhlanje obesalindele nje. Ake ngithule mhlambe noma isikhashana nje ngizimthinta engasalindele. Buhle, indaba uze namhlanje kuzodla nathi indlakusihlwa nomndeni wonke. Kubuza uzinhle evele ngekhanda egunjini likaNobuhle eminyango. Hawu ngiyeza sisi khona okuncane nje bengisamatasa ngakho la kodwa-ke hayi ngahamba ngizokufica mina. Uthe ngahamba uzinhle wabe seqokela ukuyodla indlakusihlwa nomndeni wonke uNobuhle maqeda aphuma aqonde ekhishini.
Dadewethu, buhle ngisho wena. Ayikuxoxele mina. Njengoba useyawenza ibanga lamatikuletsheni uzimisela ngokwenzani ngempilo uma uphuma lapho. Kubuza uBhekumuzi njengoba kuhleliwe lapha etafuleni. Kunezinhlobonhlobo zokudla eyayinemibala eyahlukahlukene. Hayi, mina bhuti omdala ngifisa ukuthi ekuqedeni kwami nje isikole ngiyokwenza izifundo zobumeli okuyi-Bachelor of Laws. Kuphendula uNobuhle. Cha, hayi, umqondo omuhle ke lo dadewethu. Ngifisa wazi lokho-ke ukuthi thina njengomndeni wakho sikweseka kukho konke. Kulo lonke uhambo lwakho lezemfundo futhi sifisa ukukubona ngelinye lamalanga uwutho la emphakathini. Ungadlala abafana. Kucizelela uBhekumuzi eqhubeka nokudla. Hawu, awuzwa bakithi ubhuti omdala, khulileka khabazela, khulileka nje khabazela. Ngizimisele nami unganiphoxi, ngilandele yonke imiyalelo nezimfundiso engibekele zona nje la ekhaya njengengane yentombazane. Kuphendula uNobuhle. Hayi, nakulo mfana lapha akhumalo, phumphele kuyena, phume nje lapha. Kungenelela umqapheli eshona uthi kulu ngeso. Hayi mqapheli, sidlulile lapha. Hawu, musa nje kuloko wenza ingane ingakhululeki njalo makhona wena. Sekuzoba kancane kancane nje uyikhumbuza ngale ndaba. Hayibo, umdala Nobuhle mayingaka. Uyangithi ngithini? Umdala Nobuhle mayingaka. Asikho nje isidingo sokulokhu manje ikhunjuzwa ngathi ingane encane. Isahluko 9 coming tomorrow. Stay tuned. Don't forget to follow.